Good evening, everybody. My name is London Nonsiku. I'm 18 years old. I'm here to do a monologue of a crime. Yes, clever. Kwenzeke njani lapha manifika lapha? Ngoba ngizwe bathi khona uculile la phakathi kwenu. Ubani? Ngithi ubani? Anifuna ukukhuluma. Anifuna ukukhuluma. Ngizonenza ngicule bafana bawo. Yabona namhlanje ngizobabemeza bogogo benu abaphansi 6 under. Ngithi ubani uculile phakathi kwenu la? Hayi man, ningazongingisa into engekho. Ngithi ubani? Isida nangitshela noma ngiyaqeda ngani? Ngiyanquma. Ngoba into enazokuhlala lapha ekhoneni nebhombe, nikhulume ngami. Konke into enginitshela animameli, yonke into enginitshela